Mfowethu namhlanje sibheka indaba lapha ejule kakhulu ukufakwa komkhonto endlini yakwagogo, endlini yakwamkhulu. Sawubona mlaleli, sakubingelela siyawamukela futhi kuhlelo lwethu lapho khona sithi uyikhaya lentokozo neqiniso. Onibingelela mathi into wacebisa into mzamshalo umshalo zabadaza amqomsanga sangesikho mfulana efica social channel somntwana umuntu onqoma namankomo bawutshela abantu nolwazi. Kanti namhlanje sihleli anonymous wethu simbheka indaba yokujula noma ukubaleka kokuba khona komkhonto egcekeni. Sikubingelele insizwa yakithi. Ngibingelele mfethu, ngibingelela bonke ababukeli beGulova TV. Kanti sicela ukuthi mawusula lapha oqala la usubscribe ngoba kusazoba mnandi. Mfowethu namhlanje sibheka indaba lapha ejule kakhulu ukufakwa komkhonto endlini yakwagogo, endlini yakwamkhulu, endlini emsamo lapho khona kubaleke kangakanani. Mfowethu kubaleke ngani? Uma ungasichazela nje kujule kanjani, yini ebalekile, yini eba umthelela, yini eyenzeka, yini engenzeki uma umkhonto ungafakiwe emsamo endlini kulezi ndlu susibalele zona. Sinqaphinqaphinqawuzele nje mfowethu ukuze nomlaleli ekhaya engaphelelwa yidatha, ngoba le ndaba yomkhonto uthema uyichaza ngabona ukuthi ayijulile le ndaba. Kuzomela futhi beyizwe ukuze isintu silanda isintu. Kafushane nje mfowethu, uma uzokhumbula ngithi nqaphu nami ngikhe phezulu, uma uzokhumbula umkhonto uyisikhali esivikelayo kakhulu, kanti futhi sona sikhali ebekuliwa ngaso endulo. Obabamkhulu nokhokho nokhulukhulwane sona sikhali abasaziyo. So umkhonto ufuneka ukuthi uhlale endlini yakwagogo, endlini yakwamkhulu, ebese kuba indlu yangasenhla, ebese futhi kuba isikhali sikhona endlini ukuze uma kuvela isilwane noma kuvela isidumo ukwazi ukuthi ukuvikele uphinde futhi usukumele phezulu. Kanti futhi uyakwazi ukuthi uyokhuluma kwagogo uvikela igceke, uvikele egcekeni ngaphandle kwezibethelo, ukhulume kwamkhulu, ukhulume ngasenhla. Iyona nto ekwazi ukuthi ivikele egcekeni ngaphandle kwezibethelo mfowethu, ukujula kwawo kulapho. Kanti umuzi uzokhumbula ukuthi uma ungenawo umkhonto awuvikelekile, nezinyanya futhi azikwazi ukuthi zikuvikele ngokuphelele ngoba asikho isikhali ekuyisona esikuvikela egcekeni. Siyabonga kakhulu mfowethu, siyalizwa indaba yakhe nohlonze. Sicela ukuthi lapha namlaleli wethu uma usuku lakho bekuqalula kanti futhi kukhona into ofisa ukuyazi ongenalo ulwazi layo, usithinte nje kalula ku WhatsApp 079 841 41 079 841 41 Kanti futhi kosijabulisa ukuthi ushare necomment yakho laphana, sikwazi ukuthi sibheke la senze khona iphutha, ngoba kahle kahle sifuna ukulanda isintu, sibuyise isintu endlini yakwethu. Lena iGulova TV iyatholakala kuzo zonke izindawo. Ngiyabonga.